esemhlabeni. Amen. Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu nasenkosini uJesu Kristu. Siyanxusa kuzo zonke izindawo enilalele kuzo ukuba nithathe amaBhayibheli enu njengamanje nilalele ivangeli lombuso wezulu lapho kushunyayelwa khona ukuphenduka nokuthethelela kwezono nokubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Kulabo abalalele abafisa ukubhabhadiswa, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi esekunikezile ubufakazi ukuba ubuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza ebungcweleni naseqinisweni ngobufakazi bakho ukuba nixhumane nathi kule mniningwane esizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. No my cell phone number, no my WhatsApp number, la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise, uhlolisise kube ngabe lokho okuzwayo ushunyayezwa khona, ufundiswa khona, uyafakazelwa yini izwi lenkosi uJesu Kristu. So ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela eqinisweni nasebungcweleni ngaso sonke isikhathi lapho khona zi-uploadwa khona zifakwa ku-YouTube. Ku-YouTube ungakhohlwa ukusharisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi lapho nihlanganyela khona kwinhlanganyelo yenu niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso ukuze wonke umuntu omaziyo ahlolisise imfundiso ayifundiswayo nayishunyayezwayo ngokwembhalo engcwele. So ku-YouTube sharisha i-link nabo bonke abantu obaziyo. Izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge uBaba wethu osezulwini nokuba izwi lakhe lingene emphefumulweni wethu nasezinhlizweni zethu lifeze umsebenzi kaNkulunkulu uBaba wethu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo. Baba wethu osezulwini, mangcoliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usisindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamkelani umfowethu uMhlengi Zondi ozobe sihola ngokwembhalo engcwele, umoya ongcwele ekhazimulisa isibani sezwe uJesu Kristu yena yedwa oyindlela neqiniso nokuphila. Sheshisani nithatha amaBhayibheli sihambisane endleleni yobungcwele. Amen. Siyanibingelela bazalwane. Ngegama lika Jesu Kristu mnelimandla onke. Siloku sithulebona ubufakazi ngayo imbhalo ukuba yinye inkosi, yinye inkolo, yinye indlela yokubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu umnilimandla onke. Sisukuma nokumbonga uNkulunkulu ngomusa senzele wona namhlanje ukuba sikwazi ukuvuka senze konke kumele sikwenze osukwini
ngamandla akhe nangomusa wakhe okungukuthi abanye abalitholanga leli thuba. Siyakhuleka enkosini sinxusa sizithoba ukuba umusa kaNkulunkulu uhlale phezu kwethu, kungabi ngokwesikhashana kepha kuze kube phakade. Sikhulekela izihlobo zethu abagulayo, sikhulekela nabo bonke abantu abakhona emhlabeni nabazalwane esihamba nabo. Sinxusa uNkulunkulu ukuba yena azibonakalise ezimpilweni zabo. Ngegama likaJesu Kristu kube khona ukuphila nokukholwa nokubambelela ekhanyeni. Sibalekele ubumnyama, siphinde sicele intethelelo, sicelela imiphefumulo yethu enemidlinzo emibi, ukuba uNkulunkulu sizithola sesifakaza ezindabeni ezingasifuni, sizithola sesibandakanyeka ezindabeni zabantu basezweni, sesihleka nabo imsangano yabo. Siyacela uNkulunkulu asithethelele izono zethu nokungaqondi kwethu, lapho khona sona sazi noma singazi. Siyacela uNkulunkulu namandla ukuba afake umoya wokuthula ezinhliziyweni ezingenakho ukuthula nemimoya edungekile, nalabo ababoshiwe beboshwe uSathane. Siyabakhulekela ngegama likaJesu Kristu ukuba umoya kaNkulunkulu mawehlele kithi sonke, asigcwalise ngobuhle bakhe nangamandla akhe ngokwesilinganiso samandla akhe. Yilowo nalowo lokho kusenhliziyweni yakhe okuhambisana nentando kaNkulunkulu kufezeke, ukuba umusa kaNkulunkulu mkhulu nobuhle bakhe futhi abuguquki. Sithi uNkulunkulu makadunyiswe abongwe njalo ngegama lenkosi uJesu Kristu. Amen. uNkulunkulu ozifakazela ngobuhle bendalo nangakho konke akudalileyo, yena ongabonakaliyo kepha konke akwenzile kuyabonakala. uNkulunkulu esicela ukuthi asifundise umoya noma afake umoya kithi, ukuba ngeke ufake ngenkani uNkulunkulu akakuhlokolozi ngomoya wakhe. Umoya kaNkulunkulu uyawufaka umuntu osevumile ukuba ufuna ukubuswa umoya kaNkulunkulu. Umoya kaNkulunkulu muhle. Ungadidiswa ukuthi khona abantu abanomoya kaNkulunkulu bebe begcwele ukukhohlakala. Uma umazi uNkulunkulu uzomazi futhi umuntu ongenayo uNkulunkulu. Uhlale wena kuNkulunkulu noma sebekhuluma kambi ngokholo lwakho ngenxa yabanye abantu abahamba le ndlela yokukholwa ngokungapheleleyo. Wena namathela kulowo obizileyo ngenhliziyo yakho yonke. La emhlabeni izinhliziyo zabantu zigcwele ubuxoki. Ubuxoki buyabusa ezinhliziyweni zabantu. Abantu bathanda ibhodwe eliconzayo. Abantu balandela lapho khona bezozuza khona. Kepha lapho khona bezotshelwa khona iqiniso bakhululwe. Izinhliziyo zabo ngomoya oyingcwele bayabaleka ngokuba ubumnyama abuzwani nobukhanya. So umuntu ufuna kuyena uzincengele ngamanga khona uzoba umngani wakhe. Akafuni uma uzoma eqinisweni uba isitha. Umuntu akayisweli into azoyisho ngawe uma wena ukhuluma iqiniso embi, ngoba yini ufuna into azokusola ngayo. Kepha umoya kuwe ngokuhamba kwakho endleleni yakho ngokungasolekiyo, uNkulunkulu yena ukwazi ukuthi ke ungakwazi ukusoleka ekuhambeni kwakho ngokuba imisebenzi yakho ifakazela uNkulunkulu ozuyamkhonza. uNkulunkulu asimfakazeli ngemlomo, simfakazela ngokuhamba kwethu kule ndlela yokukholwa. Ngoba vele uNkulunkulu ufuna abanjalo abaza kumkhonza ngani? Ngomoya. Abanjalo abamkhonza ngokomoya ke abantu abathebezwa izwi likaNkulunkulu bese belenza. Bese bemkhonza nangeqiniso. Abahlalayo emazwini kaNkulunkulu ngokomoya nangeqiniso. Umuntu oza kuwena akwenze umngani wakho ngoba nakumphakela akayena umngani wakho. Ingokuba ke uthola iplate lokudla noma uyasizakala ndlela thizeni. Uyothi ngaphela lokho msiza ngakho bese kuvela ke ubuyena nemibala yakhe yangempela ukuthi uzenza unwabu. Lapho efika khona ufuna ukuthi aziveze njengaloyo nto le abantu abayiyo. Befika phakathi kwabantu abakholwayo uyozenza ikholwa.
noma sefika phakathi kwabantu abangalungile uyofika afane nabo ngokuba yini ufana nonwabo uyajika emibala. Kepha uNkulunkulu wasemazulwini yena umile uqondile akaguquki nevi lakhe ufuna labo abaza kumkhonza ngokomoya labo abezwa balenze izwi lakhe baphelelise ubungcwele ababizelwe kubo. Sibizelwe ukuthi sibe ngcwele asibizelwanga okunye. Inyama inenkani igcwele inkanuko ayikho into enenkani njengenyama yomuntu. Inyama yomuntu nenhliziyo yakhe elikhuni kunenkani. Inyama enenkani yomuntu ngokuba ke inyama ke njengoba ubona osopolitiki bekwazi ukuthi banizuze ngama take away nezikipha zepolitiki nezethembiso ezingenalutho ingokuba bayazi ukuthi inhliziyo yomuntu iyashesha ukukhohliseka. Ikhohliswa ukunikwa ithemba elincane elibulalayo inhliziyo yomuntu. So umuso politiki kulula ukuthi akwazi ukuthi afuna amavoti kunina ngoba uyazi ukuthi nikhamsele yena ukuba afake emlomeni yenu. Umsebenzi wakhe ngabe uwenza ukuzikhandla fanele ninencenge ngamavoti uhulumeni. Kanjalo ke uma ke abantu ubaphakela ubenzela yonke into ubagqokisa ubakhela izindlu ubafundise ubenzele konke bazothandela lokhu obenzela kona ngoba abantu bahlezi bezibona benezidingo. Uyothi ungakuyeka lokhu uma kade bekulalela abantu batshela iqiniso khona ubenzela zonke izinto bayokulandela abantu amathele kwena. Ungayeka ukubenzela izinto bese baqale babone izinto ezingalungile ngawe ngokuba yini so uyeke ukubenzela izinto abakulandelela zona. Uthi ke umbhalo kwincwadi kaJohane isahluko 6 kusukela kuverse 25 uJesu wenze izibonelelo abantu bakhe abaningi. Sebedlile abantu uJesu wasehamba wayothandaza bahamba abafundi bakhe bawela umfula ngomkhumbi. Wase kwenzeka ukuba abantu bamfuna uJesu bangamtholi base bahamba bayomfuna la ayengakhona bangamfica. Bathe uJesu sebalandelile bahlangana naye. Bamubuza ukuthi mfundisi ufike nini la? uJesu nina Ngiqinisile ngithi kini aningifuni ngokuba nabona izibonakaliso. Aningifuni ngoba nakunibone izibonakaliso khona nizokholwa. Aningifuni ngoba nibone ini izibonakaliso khona nizojani nizokholwa. Kepha njani ningifuna ngokuba nadla izinto ngokuba nifunela ukugcwalisa izisu zenu nasutha bese nisuthe bese nisuthi ke bese ke niyaphika. So indaba ke evezo Jesu ukuthi abantu isikhathi esiningi ubona abafundisi bamanga nje belibambe ngohlelo lokuthi uJesu uzokunika umsebenzi, uJesu uzokunika imoto, uJesu uzokunika lokhuyana ezibusiso, uJesu ukuthi zonke izibusiso zivela ezulwini ezamahala. Njengoba kuyibusiso zamahala umfundisi ke owaziyo ukuthi wena uhluphekile ufuna into ezokunika ithemba lesikhashana. Ukubeka ithemba lakho emalini okwesikhashana, ukubeka ithemba lakho kumuntu okwesikhashana, ukubeka ithemba lakho kwiziwasho okwesikhashana, ukubeka ithemba lakho kuyena yonke into ongayicabanga nje ekhona emhlabeni uyibuka ubona ukuthi lento iyona yonke into edingayo emhlabeni. Udlala ngesikhathi sakho okwesikhashana. So abantu beza emabandleni noma bangena emabandleni ngethemba lamanga bathenjiswe amanga bahlale behlalela ini izinto eziphathekayo. Abantu bafuna ukuthi behlala ebandleni bathole into abazobambelela kuyona abayinikwa umprofeti wamanga noma umfundisi. Nasephakathini
Kunabantu abakuthanda ngoba naku ubenzela utho uthi ungayeka ube mubi. Ngisho ungenza izinto ezimbi phambi kwabo ngoba nawe uyabaphakela, ngeke baze bakhulume kambi ngawe, ngeke baze bagxeke. Akhona oyedwa ozoba phambi kwakhe akutshela ukuthi u-wrong. Bonke bazokuqabuza izinyawo. Ukuba yini uyabafita, uyabaphakela, ubenzela yonke into ezokwazi ukuthi bavale umlomo. So uthengwe ngenani leplate lokudla. Uthengwe ngenani lendawo yokuhlala, wavala umlomo. Ukuze ungezukuthi kuba ngumsindo, uhulumeni uzokwakhela amathoyilethi amahala, kepha ngeke aze akwakhele uzophelele. Uzokunika i-RDP uzoyithola sowusebenzile, wahlala endlini yakho yodala yabhidlika kwangena izimvula kuze kufe ngisho izingane zibhicazwa izikhukhula. Uyoyithola lendlu yakho sowushikilile ukhala lokuthiwa khanyiswa izicelo. Akufanele khanyiswa izicelo, kufanele basukume umphakathi bawumele. So ngibuyela kulento ukuthi abantu abaningi balandela ibhodwe eliconzayo. Bafuna ukuthi uthi bangefaki imali uzobona. Ukuze ke uzothola uthando labantu. Abantu abalifuna iqiniso. Abantu bazikhukhumeza ngamanga nangenzondo nangobufebe. Bazikhukhumeza ngokuthwala. Bayazikhukhumeza ngobugebengu. Izigebengu zithandwa kakhulu lemhlabeni. Ziyacelebratewa ubuke ku social media. Umoya ubufebe nokuthanda izinto, umoya obaphambili. Umoya wokuthi abantu bangagqoki uhamba phambili, abantu abafuna ukugqoka. So lo moya lo uyagijima. Umoya wokutshwala nomoya wezidakamizwa, umoya wamanga, nomoya wokuzidweba imidwebo emzimbeni uhamba phambili. So uma ukhuluma lo moya, abantu abanawo lo moya obabambe ngezinga eliphakeme ngeke baze bakuzwe. Ukuba yini? Sebe banjwe ekujuleni kwenhliziyo ngaleli moya yabo ebabambile bengaboni, bezitshela ukuthi bahlakaniphile baphenduka iziwula. Kulo mhlaba esiphila kuwona umubi mawukhuluma iqiniso. Angikhathali noma ngabe upresident noma ngabe umongameli noma ngabe ubani lo ngabe uqhamuka nento ephambene nokulunga kwaNkulunkulu. Usuke banjwe usajali. Uma uSiril Ramaphosa ethi abantu besifazane abathatha isithembu unomoya kaSathane. Uma uThabo Mbeki wathi abantu besifazane abakhiphe izisu unomoya kaSathane. Uma uThabo Mbeki wathi amadoda akaganana kodwa unomoya kaSathane. Ufanele ukuthi acele into ethelele uJesu. Ukuba kucabane vele into endala. Kepha ukuthi yena agunyaze kube semthethweni ukuthi ke abantu ngokusomthetho wase South Africa amadoda waganane kodwa uSathane lo. Uma unenhliziyo elikhulu othi yiso ngeso kepha uyakholwa uSathane lo. Sathane uqala ngemizinto ezincane ukusebenza inhliziyo yomuntu. Uthini uJesu? Uthi ngokuba nina niyangilandela hayi ngoba nibona izibonakaliso ukuze nikholwe emsebenzi ukuba ngithunyiwe, kepha nina ingokuba nidlile. Abantu bayakuthanda mawuhlezi ubenzele izinto eziphathelene nezidingo zabo. Ungayeka abantu bazokuzonda. Ngobatshela iqiniso abantu bazokuthanda ngoba nabo uzobonga kakhulu ngokunika into, kepha umuntu eqiniso uzothula athi nya ngoba akafuni ukuphoxa akugolozele. Ukuba uyazi ukuthi wena uzomnika okuthile okuzomjabulisa, ukuba abantu abaningi bangithi inyama inenkani. Inyama nenhliziyo yomuntu kunenkani. So iBhayibheli liqinisile ukuthi abantu bathanda ukulandela ibhodwe eliconzayo. Bathanda imali ngaphezu kokulunga. Ingakho umuntu edayisa umzimba wakhe noma adayise izinto zakhe ngoba nake ufuna ukuthola imali. Akanikeli ngezinto zakhe mahala ukuthi ke asindise omunye umuntu okufugulayo. Uzwile kuthiwa uma udayisa izinto uzothola u500,000, uyazi ukuthi unazo izinto ahamba ukhipha leyodwa ahamba unikela ngayo.
ukuze nje athole imali, udayisa ngesitho sakhe somzimba ngokuba ufuna inzuzo. Omunye udayisa ngesithunzi sakhe, sisendalini isithunzi sakhe, angenza noma ngabe yini ukubukwa ngabantu, enza izinto ezizohlambalaza isithunzi sakhe bese kuthiwa hayi istyle noma ifashion. Umuntu ezidayisa isithunzi sakhe nomphefumulo wakhe ngenxa yodumo. Yini eyakukusiza ukuthi uzuze izwe lonke abantu bakuthande bakuncome bakushaya ama-like, uthola amabukelo abaningi abangama-million, ulahlekelwe isithunzi sakho? Yini oyakuyinikela ukuthi uhlenge umphefumulo wakho? Abantu bangenza noma ngabe yini ukuthi nje bathole udumo emhlabeni nemali. Iqiniso vele ngeke lize likwenze udume unless abantu belizwe iqiniso. USathane uyakwazi ukuthi afune ukuthi bafune izinto abangakusola ngazo. Akumangalisi ukuba noSathane uqobo lwakhe uyazenza ingilosi yokukhanya. Kepha imisebenzi yakhe ifakazela ukuthi usebenzele ubumnyama. Nabafundi bakhe nabapostoli bakaSathane banjalo. Bo, awugxobela yaphila kwifake phakathi. Okay, asaba. Incwadi ngokukaJohane isahluko 6 verse 27. Yes. Ningasebenzeli ukudla okuphelayo. Ningasebenzeli ukudla okuphelayo. Kepha ukudla okuhlala kuze kube sebenzelani amazwi kaNkulunkulu okuphila. Lalela. Uyayakha ikhompyutha, uyayakha indlu ngeke ize ibe yindlu ephelele ingenayo ifurniture ngaphakathi. Ne-cellphone ngeke uze isebenze ingenayo amathuluzi ayenza ifoni ukuthi isebenze. Uma kepha wahamba wayontshontsha ukuze ugcwalise indlu yakho yakhile ngefurniture entshontshiweyo, indlu yakho ingcolile. Ngesingisi bathi indlu yakho i-corrupted. Ungathatha ifoni uyithathe bese ifoni uyifake isoftware entshontshiwe enegciwane, izosebenza ngokwezinto ezitshontshiwe negciwane eliphakathi. Yayizona nto leyo. Wena uyenza ifoni iphelele i-right ifoni, kepha ine-information noma inethuluzi ngaphakathi elingcolile futhi elintshontshiwe. Gqekeziwe yafakwa izinto ezingafanele. Ilento-ke ibuyela kule nto le ngifuna ukuvezela yona. uNkulunkulu umakhile umuntu waphelela. Njengoba kukhona amasela emhlabeni antshontsha izimpahla zabantu ukuze agcwalise imizi yabo. Njengoba kukhona osikhotheni namasela antshontsha amafoni noma akha amafoni ama-fake bese awakhe ewantshontshe noma entshontshe imifanekiso yalamafoni kumafoni abantu abanama-original. Bafake lokukhohlakala kwabo emafonini. Nakanjalo-ke uNkulunkulu wasemazulwini wadala umuntu ngomfanekiso wakhe, wayesembeka emhlabeni. Kukhona uSathane oyisela, uSathane ongumkhohlisi. Lo Sathane wayesengena-ke ngomoya wakhe kumuntu, umuntu wamngcolisa. Umuntu ungcole ngokomoya njengoba usukubona le foni ingcole ngaphakathi, awukwazi lazi into ukuzikhipha ngezandla. Ufuna omunye umuntu onolwazi lokuthi leya nto engcolile angayikhipha kanjani. Futhi kunomuntu obekiwe ukuthi afuna amasela ahamba ayolanda le furniture le ntshontshiwe isela ukuze lo muntu afune ukusebenza bese afake ifurniture efanele. Izinto zomntshontsho nezinto zokukhohlakala ziyashesha. Kepha izinto ekumele uzisebenzele uzibekezelele zithatha isikhathi. Le nto abantu abangenayo isikhathi, abantu abanaso isikhathi bafuna yonke into isheshe, bafuna izindlela ezinqamlelayo empilweni abantu. Ingakho-ke bentshontsha amasela, ingakho benza ukukhohlakala ne-corruption, ingakho abantu bedayisa ngemizimba yabo, ingakho abantu bezinikela kuSathane ukuba abanike ingcebo yesikhashana.
Labafundisi ke ingakho beshintsha ivangeli ukuze balisebenzise ngale ndlela ezozuzisa amaphakethe abo. Abanandaba nomphefumulo wakho. Ngakho ke qondake ukuba izwi kaNkulunkulu lona kunabantu abaningi ukuba bakhiphe lo moya ongasile kuwena wokuthanda izinto. Kukwena ke ukuba ke uyafuna noma cha ukuthi lo moya ukhishwe kuwena. Konke ngaphansi kwelanga kunesikhathi sakho. Namhlanje ungagoloza ume uthi ngeke kwenzeke. Kepha uNkulunkulu uyakukhombisa izimangaliso. So lowo ophila ngokukholwa noma olungileyo uphila ngokukholwa yizwi kaNkulunkulu. Izwi kaNkulunkulu ilona lifike liklile isystem yakho. Likhipha wonke ama-germs namagciwane akhona emzimbeni wakho nezifo ezikhona zikamoya ngokuba lezi zenyama izifo angeke ngikwazi ukukhuluma ngazo. Kepha lezi zikamoya zinzima ngaphezu kwezenyama izifo ngokuba lezi zifo zikamoya ziyokuholela ekufeni kwangona phakathi. Kepha lezi zenyama inyama izophelela emhlabeni kuthatha. Kepha izifo zikamoya ubufebe uyaphansi esihogweni. Yeke uphinde uphume uma ufele efebeni. Amanga akuholela esihogweni ukufa lokukamoya. Usukunomoya omubi uma unomoya wamanga obufebe ukudaka utshwala ubhema ugwaye udakwe insangu ubhema isinemfu uyafeba uyaphinga uyantshontsha wenza yonke into ephambene nokulunga ongasoze wathanda ukuthi yenziwe kuwena kepha uyayenza kwabanye abantu. So ukufa kunzima lokho kukamoya. Unenzondo eyisimangaliso. Unomoya wokuhlaba oyinkinga. Ufa lokho kukamoya. Moya wakho ufile. Ukuthi udinga ke wena udokotela kamoya uJesu udokotela inyanga elapha ehlula zonke izinyanga ezikhona emhlabeni. Ngokuba ke ekuphileni kukaJesu okukamoya akona kwenyama. Awuphinde balike. Ningasebenzeli izisu kepha sebenzelani ukuphila okuphakathi. Ningasebenzeli ukudla okuphilayo kepha ukudla okuhlala kuze kube ngokuphila okuphakathi. Bese ithi indaba ke lapho kwincwadi kaIsaya sahluko 55 verse 6 noma 56. Ithi mfune uJehova. Uqale ungitshela ukuthi obani abeza kuJehova lapha ku55 verse 1 mase uya 56 verse 6. Ithi ke wo nina nonke enobileyo wozani emanzini. Amanzi okuphuza ke umoya kaNkulunkulu okumele uphile kuwena. Umoya kaNkulunkulu okumele uwamukele wena ngoba kufanele ukhonjwe ngesibhamu. Akufanele uqanjelwe amanga ukuze wamukele umoya kaNkulunkulu. Wena ufanele ukuthi utshelwe uNkulunkulu njengoba enjalo ukuthi ubani. Uma ukuthi mina ngizozama ukuthi ngicuphe isisoko ngiqamba amanga ukuze wena uthathe uJesu. uJesu wami lo nginika yona ngeke uJesu wadala izulu nomhlaba. Thina sifanele ukwamukela umoya kaNkulunkulu. So wonke umuntu onqaniweyo uzazi ophuza uyazizela. Ngokuba ungalithatha ihashu lisemfuleni uma linganqaniwe uyaliphuza. Ngakho ke umntwana kuphela engamphucelela ukuthi afunde ukwenza intando kaNkulunkulu. Bese umdala usunoboya bakhopheli somela amadevu. Ayikho into engayenza ngawe. Sekuthanda ukukhanya emehlweni akho ngokumnyama. Uthanda ukukhanya emehlweni akho ngokumnyama. Ngakho ke wena sodinga ukuthi ke iguqulwe ingqondo yakho ukuba ufinyelele ekhanyeni kweqiniso. Hayi lokukhanya obumnyama ohamba ngako ukuba kukuholela kuphi ekufeni. Kukhona indlela ebukeka iyinhle emehlweni omuntu kepha isiphetho sayo kube ukufa. Ukufa kokubhayiza kwezinga eliphakemeyo olohamba udala impakamo uzibone uyikho konke. Ngalesikhathi ke usenamandla okuzimela uzibone ukuthi wena ayikho into oyidinga uNkulunkulu. Mzukwane usugula. Solapha ke esibhedlela. Sodinga abantu abazofika bezokhulekela. Sobonga nje ubona abantu befika bezokubheka. Ujabuliswe yiloko ithemba libuye. Ngesikhathi uphila manje yonke into kuyumsangano yombhedo nqaphe ukhifa amakhe udelele ubonge wenze konke lokho kwenziwa abantu abaphakemeyo kepha sisodwa isikhathi lapho khona kuphela yonke impalamo
kuphele konke ukupika kunesikhathi esibekiweyo. So awubamba amahashi akho ngamatombi bese wehle ehashini eliphakemeyo uhlale phansi bese ulinde isikhathi lapho khona uzogitsheliswa endaweni ephakemeyo ukuze uphakamiswe. Uyake ukuziphakamisa, uziphakamise kakhulu dadewethu, khumula amaqhozi uhambe le phansi. Mfowethu khumula amagqomoza ama-4x4 ubuyele phansi ukuba yonke le mphakamo le izokuqedwa kabuhlungu ngomlilo ongacishekiyo. Nina nonke enomileyo. Nina nonke enomileyo. Wozani emanzini. Wozani kuphi? Emanzini. Wozani emanzini okuphila. Nina ningenamanzi. Nina ke eningenamali asifuna abantu abayizipeli. Nabo bayabizwa kepha ke lithi iBhayibheli nina eningenamali elitshela ukuthi nihluphekile. Lapho khona kunamasonto abathi awezigwile kuphela akangena umuntu ongasebenzi la noma umuntu ohola ngaphansi kwa-5,000 ukuze uqale ukunikela lapho lesonto lefuna uqale umnikele kusukela ku-500 kuya phezulu. Loma abantu abasinagoge kaSathane. Thina sifuna labo abalambileyo nabomileyo ngokomphefumulo abalangazelele ukulunga kwaNkulunkulu. Nephefumulo yabo iyakhala iyalila ililela ukulunga. Asibafuna abaphakemeyo. Abaphakemeyo bafanele ukuzehlisa kuNkulunkulu mase beze bazothatha izwi lakhe. So wonke umuntu omileyo nani eningenamali. Nawe ungenamali. Yabona imali lo nayo uthi umbhalo lapha kwincwadi yeSambulo sahluko 3 kusukela kuverse 16 ukhuluma nalapha athi-ke bantukuntuku. Ithi-ke ngokuba wena awushisi futhi awubandi usivivi bengaba ngcono ukuba bawushisa noma ububani ngokuba usivivi noma untukuntuku noma undikidiki. Yabona isobho lamanqina noma kodwa waphekile. Isobho lamanqina mesebanda libandikindiki alisaba amanzi njengoba suke liyisobho sekumele ulifudumeze lishise bese ke liyashintsha libe isobho. Kepha lemeli ibanda livele libe ndikindiki. So abantu abaningi bandikindiki abazazi banguphi. Uthi-ke umoya ingcwele bekungcono ukuba wena bowubanda noma bowushisa. Kepha ngokuba wena uphakathi nendawo uthi ngizakuphimisela phambi kwamehlo emlomeni wami. Nginike lo ncwadi leyo iSambulo sahluko 3 kusukela kuverse 16. Come on. Ngakho-ke njengalokhu usivivi ngokuba usivivi ungashisi awushisi awubani ngiyakukuhlanza uphume emlonyeni wakho. Onjani osivivi? Yilobo sibiza ngekholo ngokuba ufuna ukubhanqa-ke isono nokukholwa. Ufuna ukubhanqa kokubili. Ngeke kuze kuphumelele kokubili, kuzophumelela okukodwa. Kepha kungcono umuntu ethi mina ngiyakholwa ashiye isono ngemuva. Kungcono umuntu ethi mina angikholwa ngokuba lo muntu uyabanda uyazazi. Kunokuba wena ube umzalwane oyisidakwa emashibhini, ube umzalwane oyisiphingi emzini yabantu, uphinga nabafazi babantu, ube umzalwane othakathayo, ube umzalwane othwele, ube umzalwane okhatha abantu. Lapho usivivi ngoba uthi wena ungumzalwane nabanye abazalwane ngokomoya, kepha imisebenzi yakho ifakazela uSathane. So-ke awubani awushisi uphaka nendawo uNkulunkulu uyakuphimisela uphume emlonyeni wami. Uphume kuphi? Emlonyeni. Ayikho into okuhlanganisa naye. Wena ufanele ukusha njengoba uzosha njengalabo bona sebazi ngoba nawe uyalazi iqiniso. Ngokuba uthi ngicebile. Ngokuba-ke uzitshela ukuthini? Ngicebile angisweli lutho. Uzitshela ukuthi hayi ngemali yonke ayikho into engiyidingayo. Kanti kawazi ukuthi ungolusizi. Khona into ongayiqondi ukuthi uma ungenabo ubungcwele umuntu osizi. Uyathanda awuthanda. Lalela ngithe mina-ke umuntu ofuna ukuphila impilo emnandi uthatha umngcwele, uthatha impilo kaNkulunkulu. uNkulunkulu akanazinkinga, akahambe exabana nabantu. uNkulunkulu akazizondi umuntu, uNkulunkulu akahleli ngamuntu, uNkulunkulu akahambe efuna ukubulala abantu. uNkulunkulu uthi-ke thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Anifundi leyo mpilo leyo, nithanda impilo kaSathane. Ingakho uthi yisongeso ngoba umfuna uNkulunkulu kepha phambi kwabantu hawe Jesu, hawe uNkulunkulu wami. Unani uNkulunkulu wakho?
Msala ukudlala uthi umbhalo ke angikunyeka nalowo yophatha igama lami ngeze. Akulona igama lokunwa izini, akulona igama lokudelela, akulona igama lokusheka usulu, igama likaNkulunkulu. Igama lelo elilungileyo lihle, linamandla kulabo abakholelwa kulona babambelele kulona. Yabo uzobe ulisebenzele umi kanjani, uyokubamba egcineni. Uthi akekho kadelela uNkulunkulu bese nje athi ke uzophumelela noma ke uzothiwa ngeke azasolwe. uNkulunkulu akadelelwa. Ungazibona uhlakaniphile usenamazinyo aphelele, unamandla akhe aphelele, inyama igcwele wonke amalungu omzimba. Ngelinye ilanga uzophendula. So ngoba uzitshela ukuthi wena unakho konke ucebile, akwazi ukuthi ungolusizi. Ngokuba uthi ngicebile kangisweli lutho kanti awazi ukuthi ngolusizi nokuhawukelwa. Umuntu osizi udinga futhi ukuhawukelwa. Nompofu, Umpofu nokuphuthekayo. umuntu ompofu akushiwo ngokwebali ukuthi umpofu ngokwebali, uba mpofu ngokwesizulu uhluphekile, uswele. Nayo imali yakho leyo egcwele ibhange. Nazi imoto zakho lezi eziningi ezinamasonto emhlanje. Uhluphekile, umuntu osizi. Nokuphuthekayo. Yamehlakha impumputhe khona ubona. Ubona izinto ezi-wrong. Ufuna abafazi babantu. Ufuna ukuxoshisa abantu emsebenzini. Ufuna ukubulalisa abantu. Ufuna ukuzonda. Uhamba usheba. Uyazitshela. Yaphuthi uyabona. Ngokuba ngithi mina umuntu onoNkulunkulu nowazi uNkulunkulu zonke lezi zinto azikho kuyena. Akazitsheli, akazondi, akabambi igqubu, akanawo umona. Akazikhukhumezi ngokuba uNkulunkulu njalo. uNkulunkulu uthobekile. Ufuna abantu abathobekile. Uyingane engahloniphi, ubolile ngaphakathi. Uyingane engezwa, ubolile ngaphakathi. Sathane uyakusebenzela ukuthi mokhula ube umuntu omdala obolile. Ube yithuna. Into zokuhamba uyokuthunga uthungela imlilo. Hamba uxabanisa abantu abudala inzondo ngokuba yini ngaphakathi kwena kugcwele ithuna elikhulu iliba leli. Nohambaze. Uhamba nkulu khona uzitshela ukuthi ugqoke kahle. Ufaka ingubo yakho enamahips, ufaka ibhluku yakho elithobezelayo, ufaka ama-ring nama-chains. Uyabiza uhleka ngamagolide. Wena uhleka ngesikhathi uhamba nkulu. Ngiyakululeka. Manje ke nasi iseluleko ke. Wemuntu. Nasi iseluleko. Ukuba uthenge kimi igolide. Owewe, awuze iBhayibheli likhuluma indaba emnandi. Umprofethi ngale uthi mina nonke nomile wozani kimi. Nizothenga. Nina elambileyo nenincaniwe ngaphandle kwemali. Ngaphandle kwemali kuyathenga uNkulunkulu. Ngaphandle kwemali uyathenga uNkulunkulu. Yebo iwayini nobisi. Ufike uzothenga igazi likaJesu lizokwehlela kuwena. Uphinde futhi uzonikwa ukuhlakanipha. Kubhalwe ukuthi igazi likaJesu akubhaliwe. Kepha iwayini ile gazi leli lisivumelwano. Lobisi lolu ilokuhlakanipha uvele ezulwini okumhlophe qwa. Yabona molukhama ubisi lenkomo alinasibhidi. Luphuma endaweni vele lapho khona izingane khona izibhidi. Kepha nimeke lafika enkomishini engcolile lifike lingcono. Mefika inkomishini clean izohlala li-clean. Kanjalo ke nokuhlakanipha kwaNkulunkulu uma ufuna ukukumixa nokungcola kwakho uzoduka. Uzofana nengadi efike yafakwa imbewu. Bese kumila vele kumile lokhula bese abe yivila umuntu otshalile angafuni ukuhlakula. Kukhula konke kukhula ke nembewu leyo bese singasakhiphi izithelo ezifanele. Ngokuba yini imbewu nengadi eyavila. Kepha umuntu okhuthele uyayikhilina ingadi yakhe. Uma eqeda ukudla awashe isitsha sakhe asibeke khona uyazi ukuthi usazosidinga. Inuku lisebenzisa isitsha likhumbule ukuthi kumele liwashe isitsha ngoba nake sefuna ukusebenzisa. Kwesinye isikhathi angasiwashi asisebenzise khona singcolile ngokuba yini uyinuku. So ubulungu into efundelayo kanjalo nokuvila. Ukulala nje kancane nokusoka izandla uthi ngizobuye. Bese uyanda umsebenzi ungcole. Kepha labo abafuna ukuza kuNkulunkulu
bayazihlambulula ngegazi likaJesu. Yini igazi likaJesu? Isivumelwano esithini? Hlukana nesono. Bese uhlukana nesono ngobutsheliwe bese ke uzogcwalisa ngobisi. Uhlanga kaNkulunkulu akutshela indlela zakhe. So uma ethi ke ingane kwincwadi esambulo ngiyakufuna ukuvezela ukuthi ke ubisi ugezwe ozolithenga bese ethi ke thenga kimi. Ngiyakululeka ukuba uthenge. Thenga kumina, thenga uthi unemali. Kepha uthi futhi uyahlupheka. Kepha ufuna uthenge. Asithengwanga ke thina ngegolide nangesiliva. Sathengwa ngenani eliphakeme. Ukufa komuntu ongenacala ukuze avuke ekufeni ngokungasolekiyo kwakhe kwenza ukuthi thina sithengwe ngegazi lakhe ukuba nathi uma siphila njengaye siyofa sivuke ngesikhathi esibekiweyo. Hey. Yinto indaba kaJesu iwulima kulabo vele abayisihogweni kepha ingamandla kulabo abasindiswayo. Ukuba vele sithengwanga ngegolide asithengwanga ngesiliva sathengwa ngenani eliphezulu kakhulu. Igazi lembana, igazi elimsulwa elingasolekile. Mina ngiyasoleka, mina ngilisoli, mina ngisikhohlakala esimele silungiswe ngegazi elingenacala. So lo moya wobuKristu uthiwa mawube kumina. Mawubekini lowo mqondo wobuKristu owathi esesimweni somuntu kepha wangakubona ukuthi lokho kuyinto angaziphakamisa ngayo. So manje ke uma uza kuNkulunkulu uzolahla ke imisebenzi yakho yobumnyama. Uzokwamukela uJesu, umoya ovela ezulwini ongcwele. Uzophila impilo engcwele. Uzoyeka ukukopela esikoleni. Uzoyeka ukukopela uthisha manje. Uzoyeka ukulova emsebenzini ngenasizathu ngoba naku ubanjwe ibhabhalazi. Uzoyeka ukudoda emsebenzini mawusebenza. Uzosebenzela isilimo ngoba uyazi ukuthi usebenzela ukuthi uNkulunkulu abone ukuthi wena bonke okwenzayo kwenza ngenhliziyo emsulwa. Abantu bafuna imisebenzi bese fikile emsebenzini akasafuna ukusebenza. Kepha ufuna ukuhola phela kwenyanga. Kepha bethiwa hamba kohlala ekhaya esifike omunye umuntu akafuni ukuya umsebenzi. Kepha uyafuna ukuhola, kepha akafuni ukusebenza. Ekhaya uyafuna ukuya umsebenzi wamahanga ozosiza ikhaya. Uyafuna ukuya ukwenza lokho. Adedela abantu bakwenze. Kepha emsebenzini akafuni udedela abanye basebenze ukuze ahlale phansi phela ngokusemthethweni. Bahola basebenzayo ahlale phansi ungafuni ukusebenza. Ubuqili namanga nokukhohlakala. Ngolozela ingenza abantu ufuna ama-homework ngenkani. Zenza isikhwaga. Awufuni ukwenza umsebenzi wesikole ngesikhathi. Ulokuchaza izinto engenamsebenzi. Uzibona uhlakaniphile. Ukuhlakaniphile kwakho kubonakala egcineni sewuthi kuthiwa kulindele i-report ke kufike no-fail omkhulu. Ufailile. Kuthiwa akazimiseli, akezwa, akahloniphi ufika late. Akafuni ukufunda. Esikoleni uyakholoza, emsebenzini uyakholoza. Abanjengawo baphelelwa amathuba amahle ayabaphelela. Ezitshela bahlakaniphile baphenduka izibulo. La emhlabeni ukuze kube khona ukulunga thatha uJesu. Glory to God, uyathanda uthanda. Hallelujah! Thatha uJesu. Yena yedwa. Thatha yena. Uzofika kulungisa. Atshengise yonke lento yenzayo ephambene lokho. Efakazelwe inhliziyo yakho ukuthi wena ngaphakathi ubolile. Wena inkohlakalo kaSathane. Uma woyisulonda ngabe siyabhipha sibhipha size sivele izimpethu ngendlela obole ngayo ngaphakathi. Wena uzibona ulungile. uJesu uzokhipha wonke lamanyala lawo nawe efonini yakho. Lamanyala nawo kwikhompyutha. Lamanyala lawo nayo enhlizweni yakho nasengqondweni akawakhipha uJesu. Ngoba sekufika umoya ongcwele phezu kwakho. Uzobusa, uzokhuculula yonke into uSathane ayifakile kuwena. Thatha uJesu. Ulahle le inwele zokufakelwa. Ulahle lamaruji lawa kumoshayo.
ulahle labothayela abagcwele amazinyo, ulahle nalemgexo efakile engathi ishu, ukhumule nezintambo ezifakile uzilahle. Gezani nihlanzeke. Gezani nihlanzeke. Nisuse ububi bezenzo zenu. Ububi bezandla zenu phambi kwamehlo kaJehova. Niyeke ukwenza obubi. Nihlukane nokwenza imisebenzi engasile. Fundani ukwenza obubi. Masifunde kusukela manje. Masifake ezinhlizweni zethu ukuba sifunde ukwenza kahle. Niyathanda ukwenza kabi kusegazini vele ingathi inyama inenkani. Wena umoya kaSathane. Nifune ukwahlulela. Funa ukuthi inhliziyo yakho ibe nokwahlulela okulungileyo. Niqondise abacindezeli. Bese kuthi njengoba ngikhuluma ngiyakutshela ngoba ithi incwadi ke wena uzibona ukuthi uke uright ulungile ngoba naku unemali uyisiceli kanti awuziboni ukuthi wena ngoswele ngohluphekileyo uyimpumputhe ngaphezulu kwalokho. Ithi ke nasi isiyalezo nangu umyalo manje woze kimi uzothenga igolide elihlolwe kuphemlilweni elihle igolide elihlolwe emlilweni uJesu. Ukuhlola kwaJesu emlilweni kusho ukuthi uJesu njengoba efele esiphambanweni wafa ngempela wafela esiphambanweni. Bamthatha bamsonga ngengubo bamfaka ethuneni. Ngenxa yobungcwele bakhe wanqoba ukufa. Oh Nkosi uJesu dalwe izinto zonke wanqoba ukufa wanqoba uSathane. Wanqoba ukufa kufika noSathane. Sathane akangasabela ezulwini uyakwazi lokho ukuthi isigwebo sakhe yichini lomlilo. So ingakho ephuma ngezinkani ukudukisa izingane zenu ngama-TV, ukudukisa abafowethu nodadewethu ngama-cellphone, ubumnandi, impengo, ingoma zikaSathane esithi-ke zimnandi ngoba yini zikhumbuza indaba zombengo. Uzohamba uyobhenga esihogweni nisazobhenga esihogweni uma ningaphenduli. Ngiyakululeka ukuba uthenge kimi igolide. Thatha igolide elihlanzwe ngomlilo ukuze ucebe. Umlilo ke uNkulunkulu ngumlilo oqothulayo. Ufika zoqothula lezono lezo zenzayo. Akushiye umsula. Kanti besebethi-ke ngeke lo asindiswe ngeke aphinde akholwe. Lo usengcole kakhulu. Yena uyakwazi ukuthi afike azoshisa zonke lezo zono. Nezingubo ezimhlophe bese akunika ini izingubo ezimhlophe ukuze wembathe. So wonke lama-Nike nama-Gucci nama-Versace nama-Levi's lawo ubizwa ngawo uthi Mr. Nike umuntu uhambaze lathi uJesu bese agqokisa ingubo emhlophe qha engenacala. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Ihlazo lobuze bakho bese kufihleke laminyala lawa obufebe bakho, amanga akho, ukuthakatha kwakho, ukuzonda kwakho, ukuphinga kwakho, nako konke lobubi lobo benzayo uthi akekho obonayo. Akuhlukanise la kuJesu uphila impilo engcwele evela ezulwini. Nomuthi wamehlo wokugcoba amehlo akho ukuba ubone. Umuthi wamehlo yizwi likaNkulunkulu. Othi mesulazi livula uqondo akusavula sikhuluma ngamehlo enyama. Sikhuluma ngokukamoya. Zonke izinto ezikhulumayo ezikamoya. Zonke zivela ngaphezulu. Akhona ukudla kwamhlengi. Umhlengi nje uyisinja uNkulunkulu ajabulela ukusebenzisa. Engivumile ukuthi makasebenze umsebenzi wakhe kusuka manje kuya phambili. Ningasebenzeni ukudla okubhubhayo. Nasebenzeni isisu. Sebenzela-ke uphile ophakathi. Abantu abaningi bakuthatha kancane uphile ophakathi bacathi kusemsamo. Abantu abaningi bakuthatha kancane uphile ophakathi bacathi kubafundisi babo. Bakuthatha kancane uphile ophakathi bacathi imali leningi abanayo. Yonke lento enibonayo emhlabeni izokusha ibhubhe iphele. Uyafika uthini baba ezulwini? Kunobaba wasezulwini. Uyathini na yena? Lapho sokwenze konke wazijuxuza wabhenga wakhomba imali wayiginsi wawumbulali wayinkali walima abantu wawumthakathi wathakatha abantu. Uyathini ezulwini? Athi ungahloniphi emhlabeni. Le mali yakho izophelela la emhlabeni. uNkulunkulu uzokuvula amehlo nje ukuthi akutshele ukuthi khona ukulunga kuyena.
Asikwazi ukuzimixa nokungcola bese uNkulunkulu uNkulunkulu wethu sonke. Vele wasidala sonke kepha uthi izingane zakhe yilabo benza intando yakhe, izingane zakhe. Kubhalwe phansi eBhayibhelini kwincwadi kaJohane isahluko 1 kusukela kuverse 12 and 13 and 14 and 15. Kubhalwe phansi ukuthi akayena uNkulunkulu wezulu, uNkulunkulu wabantu abele, usithanda sonke yebo. Kepha abantwana bakhe yilabo benza intando yakhe. Njengoba bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuba babe ngabantwana. Banika yini? Amandla. Banika amandla. Babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Labo abakholwa egameni lakhe. Labo abanjani? Abakholwa egameni lakhe. Ukholwa egameni ukuthi umuntu umekutshela into uyakholwa ukuthi lento ayishoyo iyona uyayenza uyigcwalise ngokho konke. Yakho ungakholwa kuyona uyaqhubeka uziphakamisa ukuthi hayi ngiyakuzwa. Bese uqhubeke nobulula bakho, nokuqhubeka nobulima bakho phambi kwakhe. Kwana kuhlakanipha kepha kuyena ubulima. Ukuba lonto uyazi ukuthi izokuphosa eweni. Kepha unahamba ngokukhulu ukuzethemba la emhlabeni. Ufaka isiphande sakho, wafaka ibhande lakho, wafaka intambo yakho, unamanzi akho, ophela la unamafutha akho othengiswa wanika umfundi zokuthembisa impumelelo. Unenkani? Ucabanga ukuthi ugonozela umhleli. Nami nginenkani njengawe. Nami ngiziphakamisa njengawe. Kepha yena wangithobisa. Wangikhombisa ukuthi akho qhawe lemhlabeni. Ngisho ngafa basala bakhulume ngawe kahle. Kepha bangahambanga kahle phambi kaNkulunkulu. Glory to God. Uyaphakathi emlilweni. Awuyaphakathi. Uyemlilweni ngama-flying colors. Uphasa ngamalengisi, uphasela ubesihogweni. Fundani ukwenza okuhle. Yekani ukwenza kabi. Awulandeli mina ngikufake eBhayibhelini. Uthini umbhalo lapha kwincwadi kaIsaiah 56 verse 6 bright. Ayisho ukuthi mfune manje esanokutholakala. 55:6. Mfuneni uJehova. Esenokutholwa. Usanokutholakala manje. Ngale kwethuna kuzumthola. Nimbize eseseduze. Akekho futhi umthola ngale kwethuna. Mthola manje. Mfune manje ngoba usanethuba ukuthi uzibizele wena. Ngiyibizele uNkulunkulu nomuJesu ungasekho. Uzibizela wena manje. Wonke amaphika enkani waqeda ngomlilo ongacishekile. Wozani sithethe indaba. Usho uJehova. Usho bani? uJehova. Akusho umhleli. Usho uJehova. Usho uJehova ubiza inqobo lwakho uzani sithethe indaba. Noma izono zenu zibomvu akakhathali ukuthi ngabe uyisono esingakanani, sowakhipha izisu ezingakanani, wabulala abantu abangakanani, wathakatha abantu abangakanani. Ufuna ukuthi wena nje uvumele izono zakho. Noma zibubomvu njengobubele. Noma ngabe kuthiwa zibubomvu izono zakho njengobubele. Ziyakuba njengobuboya besi. Uthi uyakuzigeza uma sowuzinikele. Uma nivuma. Uma nje uvuma uthi uyakuzigeza. Nilalele. Yezindaba. Nami ngiyalalela ngokumbona ngimlangelalela. Mfethu isikhala lapho inkando ngingivuka bese ngikhumbula ukuthi amazwi athi bese ngiyalalela. Ngifike isikhala lapho ngikhumbuza isikhathi sami zokumnandi ngisabhema insando. Ngibuye ngicabange amazwi athi bese ngiyathoba bese ngiyalalela. Ngifike isikhathi lapho inkando yethu ayifuna ukungibamba ngithi uNkulunkulu namandla izwi lakho ngiyalalela lithi izidakwazi ngeke ezimbusweni embusweni kaNkulunkulu bese ngiyalalela. Lapho khona umuntu engidelela inyama ifuna ukuvuka ngezathi ngingabhejela mina ngikhahlela manje. Bese ngikhumbula izwi kaNkulunkulu ukuthi iziqhwaga ngeke zilunge embusweni kaNkulunkulu. Bese ngiyazithoba ngiyalalela. uNkulunkulu ufuna abantu abathobekile abaguqula ingqondo yabo. Ngisho ngaphatha isibhamu, ngisho ngaphatha umbese, uphathe induku, uphathe ube njavini, ube isiqhwaga, uNkulunkulu uzokufaka emlilweni. Bonke engibathandayo. Bonke engibathandayo yabasola. Ngibalaye. Ngakho-ke. Nawe-ke. Shisekela. Awushisekela uphenduka. Uphenduke. Phendula. Shisekela. Ubhale ukuthi-ke bathi-ke eShumayeli uPetru wabatshela abantu iziphambeko zabo. Base bethi bese behlabeke enhliziyweni. Base bethi kuPetru madoda bazalwane. Yini esakuyenza nami? uPetru wayesethi uPetru. Phendukani. IBhayibheli likhuluma ngani? Lithi-ke wafika uJohane ezobhabhatisa. Watshela abantu bathi phendukani. Usho uJohane.
wathi sebethu ubhabhadisa uJesu esebuye entabeni esehamba eGalile etshela abantu phendukani ukuba umbuso wezulu ususondele. Angikhumbule ethi-ke wozani nje ibusise ngizonika amafutha. Phendukani yilowo nalowo abhabhadiswe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthathelana kwezono zenu. Khona nokubhabhadiswa, khona nokwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele. Ukuba lesithembiso kweseno esabantwana esababonke bakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubani. Wayesefakaza nangamanye amazwi amaningi obayala wathini. Sisindiseni esiphambene kulesizukulwane esiphambeneyo esibonileyo esikhohlakeleyo. Sigcwele lonke uhlobo lwezifo zikamoya, obufebe, obophinga, inwele zokufakelwa, amabhluku skinny, amantombazane egqoke iqebhezana, abantu abashebayo, izikhohlakalo neziphingi, ababulala namasela. Sithi-ke ziphendukele. Buyela kuNkulunkulu. Uyazi ukuthi le mpilo ephilayo uyithandi. uNkulunkulu akakudalelanga ukuthi ube isabani. uNkulunkulu akakudalelanga ukuthi wena ube isifebe. uNkulunkulu akakudalelanga wena ukuthi ube isiphingi noma uthakathe. uNkulunkulu akakuqondile. Wena ukhethe umoya wokuthakatha nobufebe. Ukhethe umoya wokuthanda izinto. Ungakuthanda izinto. Hayi mina wena ngitshele nje, angeke ngitshele vele ngoba usathane phela uyakutshela nje yini engakutshela yona mina. Manike. Kumpana phendukani. Yilowo nalowo ofuna ukubhabhadisa. Uyakusithinta. Kule mininingwane oyibonayo kwi-screen. Yilowo nalowo ofuna ukubhabhadisa. Avuma izono zakhe. Uyakusithinta. Sokuzivumile izono zakhe ukuthi uJesu Kristu uyinkosi ufuna yena kuphela. Bese akuthatha uJesu akufake ngaphansi kwamaphiko akhe. Akuhole. Kuzona zonke izindlela zobumnyama abe ukukhanya kwakho. Ngisho uhamba esigodini sethunzi lokufa awuyi kwesaba ngokuba uJesu uyintonga nodondolo wakho. Ubambelela ngaye kuzona zonke izigameko. Bese uhlala nje kaJehova kuze kube phakade. Amen. Ngokuba akekho ongabeka esinye isisekelo kuphela. Sinesisekelo sinye. Leso esibekiweyo. Sithini? EsinguJesu Kristu. SinguJesu Kristu. Sinesisekelo esisodwa. Mina ngiyisisekelo esisodwa. Angiphili ngalutho olunye ngaphandle kwezi. Ngisemhlabeni uNkulunkulu angibeke khona, kepha ngikholelwa ukuthi yena amazwi akhe ayangilonda ukuba ngingenzi kabi komunye umuntu ngenxa yokuthi kufanele kuzuze mina noma kujabule mina. Mangithokoze ngokuthokoza kwamakhelwane. Angijabule ngokujabula kwamakhelwane, nesijabulile nami ngijabule. Noma ngikhubekisa ngithi mina uNkulunkulu lungesameni ngokuba vele uSathane usebenzisa abantu ukuze aqhubekise wena. Nawe uvuma ukuqhubeka bese uthi-ke unganilena ngiqalile nje wathini mulazi izwi. Bonke abantu abafuna ukubhabhadisa baza kusithinta. Kule mininingwane oyibonayo kwi-screen noma oyizwile eqala inkonzo. uNkulunkulu emuhle esimkhonzayo uzakuyenza indlela, uzakungena emanzini. Siyakhuleka uNkulunkulu ukuba bonke abantu abalindile ukubhabhadiswa asenzele indlela sikwazi ukufikelela kunenonke ningene emanzini ngegama lenkosi uJesu Kristu unene amandla onke. Siphinde sibonane futhi uNkulunkulu emuhle ngomgqibelo ntambama. Konzo yesizulu. Jesu Kristu uyinkosi. Cela uNkulunkulu. Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu namandla. Siyayinikela Nkosi imizimba yethu. Siyacela ngenkazimulo yakho Baba wethu osezulwini edala izulu nomhlaba. uJesu Kristu yena yedwa inkosi nomsindisi, izwi lakho uNkulunkulu elifezayo konke ukulunga kwakho. Livule Nkosi amadlebe ethu, imphefumulo yethu yamkele izwi lakho ngokuba nathi uqobo sidalwe izwi lakho. Usibumbile waphefumulela umoya wokuphila ngaphakathi kithi ukuba sifeze uNkulunkulu namandla ukulunga nokugcwele kuKristu Jesu inkosi nomsindisi. Sithi mayenziwe intando yakho Nkosi, le mbewu ehlwanyelayo emphefumulweni wethu isitha uSathane namadimoni angabi nasabelo ukuba ayisuse Nkosi imbewu elungileyo ekumele siphile ngayo imihla yonke yokuphila kwethu enguJesu Kristu inkosi nomsindisi. Thatha indumiso uNkulunkulu namandla egameni lakho elihle Nkosi uJesu manje naphakade. Amen.